Yeah. Uyaloya. Uyathakatha. Uyaloya. Uyathakatha. Ungagcwele ngoMesiya. Ungagcwele ngoMesiya. Ungagcwele ngejanando uyaloya. Ungagcwele ngejanando ya. Ungagcwele ngomkhumbane uyaloya. Ungagcwele ngetumano ya. But the 031 is nothing to fuck with. Hey, the 031 is nothing to fuck with. Asa, so you put the book up and I'm done in his whole foot. The dog is not a bad. So you put in the cabbage. And now you put in the cabbage. Yeah. MESIYA our first, Mkhumbane. And then to the longish, when no man fish, when no man has to la fish, you put to the cabbage. And then to the longish, when no man fish, when no man has to la fish, and then to the longish, when no man fish, when no man has to la fish, and then to the longish, when no man fish, when no man has to la fish. This is why Udelwane kuqala ngescape no bitches. Welcome to the home of Inkabi nechichisi. Where most kunika ngamatekisi usinaba amletisi. Ehleko ngatekisi lagcwele maskebengu kodwa ubona amapetches. Ikupena amafox, AFBs necox. Inyama igcina kwino-rocks. Ibanye ne-chicken boxer. Ngofuna uphuma la kuzomele ukhuphula ama-socks. Ya, skiphe kwelokishi kodwa ngeke kuphume thina nje. Ziyashada sidosa necoke namaqina. Sidlota kwalo phezulu komjondolo melina imoto ziyaphinda. Amachela asiphinda, iklasi bayaphinda. La, bazokuthinda, yabona mebezokuthinda. Baqabuna ngeskipa, uzongafisi, futhi ungavisithi. Ngongakazi uhlala ufofo we-back seat. Amajananda, siyalamba, ukola, iwunga nendanda. Idize moyeni ihlamba, inyoni sibona ihamba. Wenza njengokufi mengabe uzokuthukama. Bathi ilokishi, ilokishi lamajananda. Elewunga, elevamba. Inakona sidingana. Yasenzela umathanda. Kodwa siyathanda elethu lelokishi. Wena ungafisi, wena ungalazi thina lafishi. Uphuthu neklabishi elethu lelokishi. Wena ungafisi, wena ungalazi thina lafishi. Uphuthu neklabishi elethu lelokishi. Wena ungafisi, wena ungalazi thina lafishi. Uphuthu neklabishi elethu lelokishi. Wena ungafisi, wena ungalazi thina lafishi. Elethu lelokishi, nekatina nepolishi. Imfundo yamahhala kodwa sifinyelele epolishi lensizi. Kanti umlomo wakho lana kuthiwa please. Bayakhweba bayakwazi obaba banemhlaba kubashana bayakwazi. Omajazi bathola impapha abafazi bebaqhaza nasikhaza. Beyomshali bezi-andi chaza. Umuntu kade sakunaqhaza kugcwele ama-roxel idlana sodwa. Shintana ne-roxel lodwa sibisana sodwa. Kanti thoma amajita sekethulana nawodwa. Yile new generation sengena order. Siyabhoda, siyashota. Nohulumeni uvame ukusigila ikota njalo masiqeda ukuvota. Sinondoda, ongeleke njalo bakaoda. Amapara ne-arosa, abashana besipini. Amagunya namakota, u-angele bekujhuda amathubada. Obululu bekeke sukusaka, mojabani kwada. Langeke usabana, usheshe ukwada. Saphanda, sentanda, situzuka samanda. Sitekele phansi, sibize ngumata ngobeneni. Ilokishi lamajananda. Ilewunga, ilendanda. Ilakona sizimbabwa. Kodwa sensaya. Elethu lelokishi. Wena ungafisi, wena ungalazi thina lafishi. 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 Uhle uqhubeka. Uzulane, isikhathi asikho indlela isende. Mina ngilembe, uqamba uveza ikhanda uzulane. Isikhathi asikho indlela isende. Shona wethu, untuluzephi usikiza uha-ha. Shona wethu, untuluzephi usikiza uha-ha.
Yo, mina nguzulu omnyama undlela zimhlophe ushisa impepha nginda kodwa uzulu oshogazi wasekhaya owafundayo amasiko nobuciko nguzulu obusayo uzulu okhulunayo ngisesantwana yempini kuthethwayo ngilozulu othethwayo ohlaselwayo ngenqoba yezifo ney'dakamizwa ezavelayo ezakhiwayo uzulu olufayo ogcwele amantshelo oboshwayo inkaba yami isekhaya kwabulawayo ngilozulu ongeka khohlwa ngeka khodle bamkhomba ngepopini bamnika imfaneli izolakhe bethatha bamnqapha bahlengule mama bakha amaphusmane kapha uzulu lutho wangagivapha wavuka wathatha ukubekezela ngisafunda nokuyimela manje bayatatazela lutholova nosisi bamadiploma namadigri ama-tuition fees entorho lase-KFC uzulu manje unethemba nethenda ne-ofisi konsela ama-model c bala kula makolishi skipha abazali kwi-RDP bathi indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela mina nguzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe mina ngilebe uqamba uveza ikhanda uzulu aneme isikhathi asikho indlela isende mina ngilebe uqamba uveza ikhanda uzulu aneme isikhathi asikho indlela isende wethi uzwenye nodede amkele ujomane mina ngufana ngabhebhe ngelusa mina ngazimrosha nemgede ubuke kahle uqede ungangithi jeqe mina ngithi ujeqe akuselwa amagwege bafuma unkulunkulu mfuma umakhulunkulu shisa impepho ngidlulisa ulwazi basukulu ngebala lami elizulu engalithatha komkhulu ngiyashela ngiyaqola ngidinyama ngishaya ingoma athi ngiphiza amaroma empini ngisali kakhona ikhanda ngishaya lokho uzulu omnyama indlela zimhlophe amaqoqweni aqonde ngqo wakhulumayo kupande mina kupambaza kuthethwayo impilo mningo ndawo uzulu wakhethwayo uzulu ezaqoba ngenkani noma kanjani uzulu wamela amangisa phethi iphambe esandlwana ngithi indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela uzulu omnyama indlela mina nguzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe mina ngilembe uqamba uveza ikhanda uzulu aneme isikhathi asikho indlela isende mina ngilembe uqamba uveza ikhanda uzulu aneme isikhathi asikho indlela isende shona wethu untuluzempi usikisa uhaha shona wethu asikho insizwa ngala uzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe uzulu omnyama indlela zimhlophe bathi indlela zimhlophe sibonge kakhulu my selector DJ Excellent sibonge kakhulu